Nansi ipolitiki isimplifyiwe nje. Ukuze ungaphindi uthi ifundiswa ipolitiki nansi into nje basic ekumele uyazi ngepolitiki. Ukuze osopolitiki bethi siluze this conference or lama election because besingenawo ama resources. Uyizwe lonto. Yabajwayele ukusho njalo. Akujwayelekile ukuthi ubeze bethi siluzele le conference or lama election because mhlawumbe imanifesto yethu beyingakhulumi nabantu yabo imanifesto yethu beyinge noma mhlawumbe asenzanga kahle la it's not about into ekhuluma nabantu ne-interest yabantu. Isikhathi esiningi uzozwa kuthiwa siluze this thing conference or election or noma yipi competition because bekushoda ama resources. Uyazi basho nebesha ama resources ungazi uzitshela into enkulu basha imali. Imali ama resources imali. Now kule democracy esiphila ngayo Prince of Pan-Africanism was correct when he said the campaign that has been given most money is more likely to emerge. Yeah. Washo kanjalo. I-campaign kule democracy esiphila ngayo ekuspend imali eningi kuyona is more likely to win 98% of the time. Now iyona nto yenza ngizondeke noma ngingathanda ukuba ingxenye yepolitiki because noma yini into ozitshela interest noma ikhuluma ngabantu imanipulatewa kalula kule democracy ngemali. UNomvalo neMK Party bathe asenze into right ukuthi senze sure ukuthi abantu bazibambela ukukhetha abaholi babo. Yes. Bekuhlela ama BGM ngolimi lakagogo. Abehleli kulenzuku because kudakathi umphakathi uze namagama ama delegates azothunywa kwi-region nakuma province. How much are you willing to bet ukuthi abantu that go to deposit amagama amaningi kuleya process abantu ekade benama resources kade benemali kunabanye? Ezo lonto? Yes. Abantu ekuyibona abafaka amagama amaningi kula ma list abantu ekade benemali eyifusekwe. Abantu no lento engithuka yinja and imhlophe iyangicasula ngcono imnyama. Ngizwana nento ezimhlophe. Zingikhumbuza ubandlululo. Anyway, abantu abafaka amagama amaningi kula ma list abantu ekade benama resources kangcono kunabanye. Ama resources imali. Injalo nje. Yayizo lonto. Ufikile Mbalulu be announcer iPTT yase KZN kulenzuku. How much are you willing to bet ukuthi la magama esiwabonayo abantu either akade benama resources or abazokwazi ukuvula iminyango for them to have access kuma resources kwimali? Yabonake iyona ke basic politics le understand kanjalo kona wonke ama level hayi local kuphela, provincial and na national. Yizwe ukuthi ibhlungu uphi nomsindo lento. Yizwe ukuthi ibhlungu phike kuwena ke nami esingathatha intweni. Bonke labantu esibakhetha sizitshela bamele iinterest yethu noma bayomela imfuno zethu njengabantu. Banikwe imali bashintshe. Uma ngithi mina abantu abamnyama bakaze babe in power ngihlezi ngizwa ukuthi hey manje sathola i-political power kuphela. Anikaze nithola i-political power. Yes, because akusiyona ipolitiki influence imali. It's the other way around. Imali that influences politics. Now, iStellenbosch asidingi nokuthi sibe represented ngokwama colors eParliament. Sidinga kuphela ukubamba imali ukuze kube isona esishoyo ukuthi sifuna uMotsepe njengamanje abo president maze kuhambe lonto. Imali, ama resources. Ngiyakutshela. Utshenwa yimini. Yabo ubaba uphakela umthakathi. Angisho wena uthahla ngomtsizo ba uphakela umthakathi. Yonke into uyibeka ngqo. Ukube kusopolitiki bengekasho ukuthi hey ngidinga u5 million ukuthi ngilungise lento. Bezothi ngidinga ama resources benizomlalela. Yeah. Ama resources it's igama elipolite elisho ukuthi bafuna imali labantu enizitshela bamele interest yenu. Imali yona imali emanipulator necontrol ipolitiki.
bonke lama leaders enizitshentshamele nina ayithatha phi imali iStellenbosch asisangane ekhanda masifanda wonke ama political parties enwabiza ngawenu nina ingoba bayi understand ukuthi kwi democracy akuhambi ngento efunwa abantu igama lelo elithi democracy alisho lutho alisiniki lutho democracy intando yeningi akusiyona intando yeningi intando yemarket uyaqala ukuzwa lonto ngami yes uma behleli eParliament nibakhethile nababeka kulona ukuthi bathatha ama decision bakhe imithetho abayakhi imithetho uma leyo umthetho i-threat kuyimarket ngamamazi uzohlezi uzwa kuthiwa bese uyithatha le decision but imarket ezizothuka kushiwa imali abaphathi bemali hlakaniphile kabelungu bangeke banike idemocracy ubizolekelela nina kwangeke banike idemocracy ukubezolekelela umuntu omnyama hayibo banike ngamabomu ngegama mase baphatha imali nomnotho ukuze njalo nina uma nifuna ukwenza something kule democracy yenu nifuna ama resources aphethwe yibonake banika ngokuthanda kwabo banika abantu ababathandayo ufuna ungibhetha malini ukuthi maningi amathuba ukuthi uPatrice Motsepe kubuyena upresident yeke uPatrice Motsepe because naye akanayo imali kuzohamba ngokuthi iStellenbosch nabelungu bafuna bana bopresident kuzohamba ngokuthi ubani onemali into ebhlungu ukuthi ipolitika ilaleli nina nemfuno zenu ilalela imali ngicela uyibambe le because sengiyavala ipolitika ilaleli nina ilalela imali manje nina ninayo imali ikona ningeke nilaleleke akuhambi ngokuthi nifunani kuhamba ngama resources umuntu mefuna manje ukurana for a leadership position akasho ukuthi ngifuna ukukhuluma nabantu noma ngifuna abantu bangizi uthi ngifuna ama resources ngicela ukuphindela lokho uma mina manje ngifuna ukuba ikhansela or ngifuna ukuba mayor or ngifuna ukuba provincial convener akudinga ukuthi ngikhulume into enizwayo noma ngize nama strategies eniwabonayo ukuthi are feasible in terms of ukaddress ama issues wenu no kudinga ukuthi ngithole umuntu ozonginika ama resources ozonginika imali uma nginika imali ngisho ngathiwa uba mhlambe ngisho umuntu ngisho ngathi uZuma or uJulius Malema ukhuluma kahle kangakanani and une strategy or ngisho ngathi une plan enizwa kangakanani yokuqeda izinto asithathe nje yena uphakela umthakathi or usisijesinda ngisho ngathi ukhuluma nani kamnandi kangakanani nimuzi ukuthi hey nanga umuntu ekhuluma nento mina uma ngithola umuntu ozokwazi ukufunda icampaign yami maningi kakhulu ama chances ukuthi ngiyiwine leyo campaign against umuntu enimzwayo because nina nithengwa ngezikipa yeah thengwa ngezikipa abantu njengamanje abafaka amagama emalistini ingoba bona bakwazi ukukhokhela imembership nokuthi banithengele ubhiya basibathi ngiphathe hey weyihlazo weyihlazo udayisa ikusasa lakho nekusasa lengane zakho ngo20 neBlack Label so nami uma ngithola umuntu ozonginika u20 abaningi nama Black Label nama Hennessy amaningi imina onga image ngaphezulu kwanombani ongamcabanga onganako lokho imali ipolitiki ihamba ngama resources uma ungana ama resources basho njalo hayi besingana ama resources ikona siluzile hawu hayi ukuthi beningakhuluma into ezwaba kanti yini ebalekile ama resources abantu ayakubona abantu ama resources so ke mosukuzitshena ukuthi abaholi bakho baphethe wena bakuphethe ngoplastic njengoba behleze esho umbovu mabefika lapha bafike baphatha abantu ababanika imali ababanika ama resources abalekile ayikho ke ipolitiki edlula le uma understandele lento usuyayazi ipolitiki msulokhu uncenga ukuthi abakufundisi yona le umbuzo ke uthi sizolawulwa abantu abakwazi ukusinika imali kuze kube nini because lo mali amandla ayawekho nakuthina noma besinikile banamandla okuyimemeza kanye ibuyele kubona uyazi bayimemeza kanjani inflation bathatha isinqumulele ebusuku ukuthi upetrol usu30 ilitha lelo million okade unalo kuphela 6 months elibuyele kubona futhi because bona ba controller futhi baphethe ama means of production siyoqala nenisebenze emzabalazweni okhuluma ngezinto ezibaleka ngakho hayo iPWP namatoho uyayireduce ifreedom yethu umusho njalo peace and love.